Kukhona abafuna ukubulala igcokama elisha, kanti igcokama elisha lisola uKhuzani nomcineka ngokuba ngongqingili. Ngubingelele bengamukele bukele emakhaya kweSimanzonzo lapho kuthulela khona izindaba zamaskandi. Bukele emakhaya ke isikhathi masi kanje ngudocela indaba zokuthi igcokama elisha seliveze ngempela izindaba ethu sabantu abaningi njengoba lishilo ngempela ukuthi kade lokho lithule lona lifehlela abantu ngokwenzakala emculweni. Uthi manje sekufika isikhathi sokuthi eveze konke into eyenzakalayo. Uyasho ngempela ukuthi lokho afikane la emculweni ukuthwele umzimba. Uyasho ukuthi khona igroup ngempela ebambisene kodwa ibambisene ngabi ngoba ifuna uketula igama legcokama elisha. Uthi le genge kade yaqala kodwa uthi manje isicasulo ukuthi igcokama elisha ayasamgadli uKhuzani. Uthi ihlose yabo ukuthi igadla uKhuzani ukuze uKhuzani azoduma. Uthi bonke laba babamsene uthi futhi usetholile ukuthi bahamba nemhlangano uthi baphusha ukuthi balalana ndawonye benza ucathi. Lokho sekuveze imibuzo ngempela eminingi ukuthi kungenzekani uKhuzani ngempela ukuthi ungqingili bebamsene nabo omcineka noGay umfowangcobo. Abantu abaningi basale bayibuza ukuthi ngabe yena igcokama elisha ngabe lezi indaba zokusola uKhuzani kanye nomcineka ukuthi bangongqingili ngabe lithathaphi. Libe selisho ngempela igcokama elisha ukuthi abagcini labo bebe sebehlangana ke ngegama legcokama elisha ngoba igcokama elisha selibafaka ku voicemail usebefuna ukulibulala manje igcokama elisha ngoba alisamgadli uKhuzani. Uthi sethatha lesi sikhathi ukuthi etshana abantu ukuthi noma engafa manje kodwa ababulali balo useyalazi ukuthi bobe kungobani. Ubesefaka izithombe zamcineka naye uGay umfowangcobo. Umcineka uzawaziwa ngempela ukuthi ubuye bomhleli omcimbi weMaskand World Cup. Abantu abaningi bayazi ngepucuzeko ejwayele ukuba khona lapha eThekwini. Kanti futhi laba uGay naye umcineka bahlela ingoma kaZoleke ezobi lapha eMoses Mabhida nangawo lonyaka ngenyanga kaJuni. Bukele emakhaya ke wena lolu daba ngabe ulibona kanjani njengoba lisho ngempela igcokama elisha ukuthi omcineka behlangene noGay bafuna ukubulala igcokama elisha kanti bahlangene ngoKhuzani ngoba benza ucathi ndawonye. Bukele emakhaya ke wena lolu daba ngabe ulibona kanjani njengoba abantu abaningi besho ngempela ukuthi lento ngathi izofaka igcokama elisha ekingeni ukuthi begcine sebelifaka ekatolo ngoba lenza ama allegation noma lenza izitsolo zokuthi khona bafuna ukulibulala wazabasho ngegama wabafaka nezithombe zabo waphinde washo futhi ukuthi benza ucathi bengamadoda bobabili. Bukele emakhaya ke izona indaba engithe ngaphathela zona ake hlangane ngokuzayo ngikuphathele ezinye futhi izindaba zamaskandi. Lolu daba ngempela udaba esingathi liya developer noma lusaqhubeka zophinde sikuphathele futhi ngokuzayo. Till next time, siyabonga.